Yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to Angisakufuni. On a #1 channel, it's whereby I give people a platform to break up. You know, this is Home Affairs, indaba zasekhaya lezi. This is #Brief, Famba Moyeni, Kazubani ozolahla namhlanje. Thank you so much for tuning with us, and I have greatest news for you guys. Something is cooking and something is coming back. We're bringing more shows back in this channel. It's not only gonna be Angisakufuni kuphela, but uyazi, khona engikuphekayo, khona okuzayo. Watch the space. It's a Bibli King. Make sure that you subscribe. You tell a friend to tell a friend ukuthi King Ginger uze nenye mntanami. Welcome to Angisakufuni. I hope lo lahlwayo vandag uzokwazi ukuthula mabemtshela ukuthi abasamfuni. King Ginger, Cream de la Cream, umlomo ongathethi imanga. It's Bibli King. Take me to kwabahlukanayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunu, class. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey! What made you go to We back at it again. Thank you so much. Ngokhanyisa ugesi, CMTV, you know the story. King Ginger TV, you know the story. It's the units, bafethu. Thank you so much, guys, for making sure that when you write right, and we respond. Usiswami ungibhalele wathi kumina, King Ginger, I feel like kunenkinga ku relationship yami, and nami ngifila ngathi isikhathi sami manje lesokuthi ngiveze ukuthi ngubani. Izinto bengahambi kahle between mina nomuntu wami, kanti lezi insolo zami insolo right. So today uthe yazini usikhathi sikhona, ngicela ukuza, ngicela ukuthi ngiyenze lento. Uma isister khona ngicela ukumsondeza uzoyi-introduce igama lakhe, uzositshela futhi ukuthi uze ngani, asichazele istory sakhe khona sizo understand. King Ginger igama bafethu, umlomo ongathethi imanga, into naseGinga Indlovu. Thank you so much for tuning in to this #1 channel, King Ginger TV. Mamazi, come to ze mama, come to ze. Unjani? Saphila njani? Ngiyaphila mamazi. Yebo, ubani igama usisi? Nontuthuko. Nontuthuko. Ubani waqamba ukuthi Nontuthuko, uma ubaba ubani ekhaya? Umama. Yebo. Wayethini uma ucabanga ngaleli gama lakho? Ukuthi nje empilweni ngisazothuthuka nje. Kuyabonakala kodwa kuyaqala manje. Kuyazameka. Yazi intuthuko ilethwa yini Nontuthuko? Yebo. Intuthuko ilethwa ukuthi uma usulahla labantu abagqilazayo, kunamankankane nje nezinqanqa ezivele iqhoqhobalele kumuntu, yabo leyo nto. So when iliphi leli nkankane likunamathele ofuna ukulehlisa so that uzothuthuka? Ayi likhona leli kankani. Kwenzakalani? Talk to me. Ukwenzani nomjola? Hey, kuningi nje ngitholayo. Ngoba ngaye ngathi ngimvashele ngimday mangifika lapha endlini yakhe, mangithi ngiyaklina, hawu ngithola i-underwear yomuntu wesifazane. How? Ipenda? How? Kungasikho lokho kokuqala kuphela ke ngikuthola, ngoba nje kuningi kwenzeka ngikuthola. Okunye ngithule ngingabuzi, kodwa lokhu ngathi angikubuze ke wachaza leyo ndlela le yachaza ngayibonayo ukuthi into engekho vele. So namhlanje ke nami ngase ngithi ngikubhalele ukuze nami ngifuna ukumshiya, ngizomdampa phambi kwezwe lonke nami owangihlaza naye. Kuningi sengihlazile nje phambi kwabangani bami, kuningi. So nami namhlanje ngidecide ukuthi ngifuna ukumhlaza ke naye njengoba ngihlazile. So ufuna ukumhlaza ngaliphi? Ufuna ukuyikhipha le ndaba yephenti ukuthi kumila, ufuna ukumlahla, ufuna ukumtshela nanokuthi awusamfuni ukumoshela isikhathi. Yini
ungikhiphela ikhalazo zakho. Ngimi la impela le akaze ngikhohle ngezwe wathi ngixolile cha ngixolile nami ngilinda ukupay revenge ngoba ngenza isilimo ukupay revenge phela isongeso la emhlabeni Isongeso dadewethu. isongeso nje umuntu akwenza khona nawe kumele umenze khona Awusamfuni? angisamfuni Ufuna ukuthini mayifika la ufuna umtshela ukuthi awusamfuni? umtshela ukuthi angisamfuni Uyakunyanyisa uyangicika nje indaba yakhe ngoba ungcolile and kazi bayisebenzisile ni condom kwalona lelo paint lelo. ufuna ungifakele ukufa ngincane kangaka Hayibo. ngeke Mavumi sister. Kunobhuti welcome. Khona usikwatile lana mfowethu. And usumuntu ophansi. Akayena umuntu okhulumayo kakhulu. Sisunyanyile lana. Manje impela simsize sesiwami welcome uthi mawukuthi uyamlahla lo muntu njengoba uzomlahla la. Yena uzomnika u50 ukuthi agibela ePre noma nibuyele emuva ngemoto lengenilethe ngayo. ukuthi abuyele emuva Yena masumlahlile ufuna ukubuyela naye ngale moto noma ufuna simnike u50 agibele iteksi. ayihambele yedwa lo mina ngihambe manje Awusamdingi. angisamdingi nje eduze kwami Uzamile nanokubekezela. ngizamile yabo nje sonke lesikhathi ngihleli ngihilela ukuthi mase ngimshiya kube ukuthi angisabuyeli vele back ngihamba nje kuye angisabuyi nje back Sisithina siyakusupport. Indoda yalahlwa nje mayisibheda nje yalahlwa kubekezelwa nje kubekezela ukaka nje ubekezelele. ubekezeleli sidala Shidi. esikhathini samanje Hayibo. asisabekezeli Hayi lutho. kwakudala Kwakudala iyouth engabekezeli. iyouth engabekezeli abebhasi lokugcina ke laba ke And mawushiwe sithina ke yilena. manje hawu alikho ke linye Uyohlwelwa ke edrobheni mntu uyolala khona. Uyolala kaNongoma edrobheni. yebo Fayiza. Diliza lo leli nkanka yini ngithe inkankani. kankani Diliza. Yeah. How? Hayi basi lokugcina leli. hayi lokugcina Iyouth yezambulo le. akekho umuntu wazi ukuzochashaza emhlabeni Yeah. akekho And abazali bethu bathule kakhulu. bathulile ngithi bathule kakhulu. yabo nje amathuna la emhlabeni agcwele abantu besifazane kwathiwa hang in there he will change Yeah, you will change. engashintshi umuntu egcine sebuya nezifo la noma esebuye eseshonile la sekumele kube umuntu osifazane ozozilela yena Awubuli. Dala ngapha mfowethu. Unjani mfowethu? Lisebenza Hayi izinto. Ubani kampudi? kama Ophola kwaJames. Ophola James. Kukuphi ekhaya Ophola? Ngihlala eLondon kodwa ngihlala eSoweto. Esowetho mfethu. Ophola mfethu Da James. Uma isister wena 9 yazana ngithi. Usasana. Wena 9 yini? Singabantu abathanda naye butwami. Ungathi yini mhlambe oyithandayo ngo sisters? Ngithanda yonke into ngayo like for me like the personality uhlobo asiphatha ngalo uhlobo nami ngiphatha ngalo let's say like uhlobo anginakela ngalo uhlobo ngappreciate ngalo. Sure. Wena do you feel like mhlambe nawe appreciate ngolo hlobo naye appreciate ngalo? Yeah ngiyacabanga because inkinga mina ngizibona Awuziboni. even though obviously you know ama relationship inkinga ziba khona then Yeah, for sure. then sizilungise yantona Yeah. so lonto leyo so for mina ngiboni ingathi mhlawumbe khona yawo No, for sure. Yeah. but never know because angithi khuluma mina ithola ukuthi yena Athini mhlambe ama plans akho uplaneni ngale relationship nibona niyapi? obviously mina bhuti wami ngisumuntu ovela ajole nje nabantu abangazi bangasho yanthola so whenever like ngiku relationship into ukuthi like I'm serious ngalomuntu lowo there's something engiyibona kuye because obviously ugcineni siyakhula ukudlala kuyaphela yanthola Bram siyakhula yanthola James, yeah. so mina vele mina ngibona ifuture kuyi mangwane ngibona ifuture kakhulu because Ne. kakhulu And is strong. strong that's why ngithi like into yonke kimi like into yonke kimi like yabona. Okay mfethu kunento yonke ke nakuye ekhona kuye afuna ukukhiphela yona yabo ngoba eyiphodla sister podla mtshela Kunenkinga nkosami. ayikho inkinga sister ngicela kube wowe oyikhulumelayo into eyenza ukuthi silethe ubhuti hayi James Ayisho ngithusa ke manje. uthuswa yini James? Okay. Hayi akushona ungathuki ngoba vele zama into ayaziyo na vele enzoyisho nje naye ukuthi vele le relationship yami nawe angisayiboni yaphambili manje angisayiboni yaphambili kuningi osekwenzekile okunye kwenzeka
ngathi ngixolile ngingaxolanga kungimi la angikhonje ukudlula kikho Ikuphi mhlambe James lokho makuthi uyakukhumbula uma ungathi us-elaborate-ele. Mina uDadewami vose akwasebenza nekhanda manje. Awukho sure. Esho ukuthi yo, eish, Kuninzi khuluma sisi. eziyabhlungu lento ngangilinde. Akakaqedi sisikhuluma sisikhuluma. Ngiyaqaleka nje namanje mangimuzwe ethi akaso umuntu nje umanajole nje kanje ngiyaqaleka ukuthi hayibo kanjani manje Mhlawumbe useshintshile sisi. hayi mina ngingaboni Mtshele sister, mtshele lento ofuna ukumtshela wena. okunje kumele kwazi ukuthi yakhumbula ngale day ngivashelile endlini yakho ngathi ngiyaklina lapha ngithola i-underwear yentombazane iphenti Mara mama sinto lesikhulumile ngayo kodwa la. yikho kade ngisho ngithi okunye kwenzeka ngathi ngixolile ngingaxolanga ngeke angixolile nje Ngasichaza nganto. Zichaze ke wesichaza wathini? Uyazi ngasichaza ngathi nje ngazichaza nga-explain nganto yonke like ukuthi kule why like lento wayibona lapha yilapha kulandawo liyana. Mhlawumbe lapha entilali lapha nanto. Obvious bros like uyacava ngihlala endlini angihlali ngiyi-1 ngabafowethu anthola and obvious like as ama-out anthola mase kuthayide lenyana endlini obvious ama-brother wami azofuna ukucela ispace kum anthola eromini ngibagaya obvious. Angeke lapha enti phela usister uthi lapha lalingafihli lalibekiwe lalisendaweni liyabona ukuthi libekiwe hayi ukuthi mhlawumbe liyaqathaka. useyayikhava nje indaba yakhe. Sukhava ngoba ngiyaqaleka manje nama-out ekuthathe afuna indawo ekubeni obhuti bakhe benama-room abo kanjani akaze ngiyizwe kahle leyo nto mina. Phela Dilene simele aboleke ibrazil mboleke iroom ibrazil lizo nase kuyami iroom izoshana sekuyami iroom yabo nje into oyichazayo namanje ayikho yabo ucabanga sekuthiwa mhlawumbe ngiyenzeka wena mhlawumbe uba serumini lami usufici ama-underwear omjita lapha endlini wena uzo-understand I know uzoyi-understand mina kumele ngiyi-understand pho ngeke ngithande ne but konke into esikhulumile ngayo angazi why sizoyikhuluma like lana why because lento esikhulumile ngayo ingoba vele namhlanje usuku olukhulu lokuthi-ke ngiyakulahla vele angisakufuni angisakudingi nje kahle Ubani empilweni. yo mara besingenoyenza like kwenye indawo like i-right yona le mina yiye ngibona i-right yona le ukuthi ngizokutshela kahle nawe ngikuhlaze phambi kwezo lokho usungihlazile nawe kwakaningi hayi nakakodwa okay mama okay ngibambile ngiyavuma ngibambile ngiyaxolisa like hayi mina sengiyi-right nkosi yami sengiyi-right yabo nje kuningi shame kuningi mangivakashele wena uhamba namajita ngimvakashelile uhambe namajita le ematshwaleni khona amantombazane lapha ematshwaleni ahambe ngisale yedwa endlini angabuyi emantombazaneni manje ngihlale mina ngibekezelele lokhu umuntu ongenasikhathi sami phela brazo uyazi inkinga ama-brazo mayikhwazi soshaya ibhiya face 1 2 and akasakufuni mara. Mtshele sister. Angisamfuni. Angeke. Hayibo. Angazi uchaza ukuthi mawusho ngeke noma uzongibamba uthami. Wenayo. Ngithatha vow. Unayo. Ematshwaleni. Yeah. Unayo. Eish, mama azakwazi muso wangibona muso. Unayo ematshwaleni. Wena unayo intombi. Anginayo ngithatha vow nayi. Hayibo, yazi ngoba ngisho ngithi kukaningi noma usufuna ngikukhumbuze nengade ngingakazi ngithi ngikubuze khona ngihlezi ngikubona efonini yakho. Mamele nkosami. Ngibhayizile as out ngibhayizile obvious no lento lezi siyakhula bekho i-masteral lento leni ngibhayizile as out ngithemthekile nami as out yanthola ngayenza into engiyenzayo eside but mama ngiyacela ngicela obvious cela ungixolele wena wethu amaphutha angakho ufuna ukuxolela lesingaki uzofuna ukuzongiphinda ngophepha 8 we-heart attack hayi phepha 8 we-heart attack right right ngempela ngoba futhi mathiwa ngiphinda ngiyaxolela futhi uyazi ukuthi uzophinda the same thing mina ngiyaxola mina no sengi-right lokhu unoxolo ngi-right shame serious ngi-right ngempela ungasaxolisa nje kuba yimi ngabe uyayekela ukuxolisa ngempela nale ngane lokhu iphepha lana brother ngamhlazi phambi kwabantu hayibo ubuwenzani bumfihlelo ulitholile iphenti nje wena ubulibekeleni na bra ngathi awusiyibra no understand face ma out face ithenzeka pheze sister uthe sikunika u50 uzogibela entabeni le intaba haya lapha ngiyoba ulibone lela quantum eligoze lapha linde wena
Angizwa. Mamaza ngimshila Angihambi nawe mina. sabona. Angihambi nawe mina. Ha sobona. Angihambi nawe mina. Simnike malini sister 50 rand. Hayi no ngamnika 10 rand. Uzwile. Noma nje nimnika u10 rand. Uzwile na ukhona. Right mina emnikeni. Uzogibela unayo imali yokugibela. Ukukhuluma nawe. Ngitshelele ukuthi usulogcina namhlanje lolu ezogibela from April yakwazi ukugibela afike eKaso. So uhlala ku Bdoki? Hayi izokufikisa emsodra le. Ngicela. Awuyangene lokisho. So ungasondeli status wami. Ungangithinti status wangilokho. Asakudingi nje status. Udize wami. Bamba ndoda kuzomela wami. Ngiguqa mama. Hayi Uguqolani? Uhlulekile ukuguqa sonke lesikhathi uzoguqa namhlanje. Hayi bo. Akahambe yoguqa kulaba ababashiya amaphinti endlini yakhe. Mina ngi-right. Ngiyabonga nje ngawo sengi-right shame. Hayi ngiyangivuma mina phambi kwanje kuma camera ne TV ngilahla kanje. Asazi uzovuma ke. Mamazi mfethu ngicela sikhulume lento le. Ngizozonga abantu bebekiphi labantu sihlangana. Bebekiphi labantu mfethu come on. Come on. Ayikho into engizoyizwa she. Ayikho nje into engizoyizwa star. Uthi come on. Mina ngi-right ngempela ke ngaye. Ngi-right ngempela. Now you know usihlekiphi yazihlekiphi. Hayi. Yazi ndibe Sidlule ekuthenini wena ubungila ngithi sidlule emgilweni obungila wona ke. Kondomu nje. Hlezi nama ups and downs. Ama ups and downs. Wena nje uthi phela ama ups and downs. Ama ups and downs amangaka. Obviously phela kusasa ngangikwenza iphutha. Yabona? Never know. Wena wenza amaphutha njalo. Awunqeni nje ukwenza amaphutha akulandelana nje enyangeni. Uhlezi uthi wena uzoxolisa. Akusikho konke okuxolelekayo. Sengi-right ngempela ke. Angiyabonga mfethu. Yeah, mthathe welcome nambena umbonisa amateksi. Ya uzokubonisa amateksi welcome. Phela mamazi. Delani. Usulate impela manje ngoba ngasakufuni mfethu lo muntu. Angisakufuni sekukhona nomuntu okhona ke futhi empilweni yami. Uyajola lo muntu. Nomuntu futhi usukuthi right manje nga. Hayibo. Ngotshela welcome akugokoze njalo wena majazana. Hamba. Le. Ngasangifonela sidalo. Ngikublockile futhi already. How? Right manje. Yini manje? Hayi, angisafuna wangempela. How? Yena uyambona ukuthi umshayi wesinqa yena. Yene, umshayi waso ngempela. Umshayi wesinqa. Bese ezothi akasiye kumuntu ojolayo ke. Kodwa khona siyabona phela izinto abazenza uma behambe namajita. Emajiteni kube khona abantu amantombazane la kwenzakalani? Angeke. Ngiyabonga manje ngi-right shame. Welcome zokufaka emotweni. Sikubuyisele straight elokisho. Lo uzoqombola somdlula lapha. Ngifuna welcome sikhiphe ngapha imoto. Sidlule kuye. Yayibona ikhombe. Yazi ngoma kaMalume nizokhomba ibhasi. Yes, sister sewazi nokuhleka. Le ndoda yakhe entsha sister kodwa ikuphethe kahle yona. Hayi iyathembisa ke impela ke. Eqothosa. Hayi uyaqothosa. Angasikili ke naye ngoba nami isikile somletha la. Yeah, sure. Ame sikerambe kahle yes. Yeah, so khambise lokisho. King Ginger Cream de la Cream, it's about that time. You know the story bafethu. What I do it best. Mangithi umuntu uyalahlwa namhlanje uyalahlwa ulova nanya lapha eTabalatha laphana uyokhomba itaxi. Take a famba brie. You know the story. Make sure that, guys, you do the right thing. You subscribe on this #1 channel because we do a lot of things. Remember, King Ginger is giving away school shoes. If you can go check on my page at King Ginger SA on Facebook, it's where I post all my work that I do. So nge-subscription yeni bafethu siyakwazi ukuthi senze ushintsho. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Thank you Simpizi. Until another one, we are Billy King Soweto. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. That's manje umabuyo bampolunyu class. Welcome to Angisako Funi. On this show is where I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to why
hayi ngiyasho uyasho ukuthi iBhayibheli lishisa inkinga usekhathelisweni